Lolu suku namhlanje ingayizivele yosuku njengoba umhlonishwa umongameli weqembu lenkatha ubaba uVF Hlabisa kade elapha eThekwini ngomsombuluko lapho ebethula khona inhlelo zeminyaka engamashumi 50 iqembu lenkatha lasungulwa. Wayeseke eshaya impempe ukuthi ke wonke lonyaka sizobe senza lo mcimbi yokuba sigubha iminyaka engamashumi 50 siyahalalisa ke siyanqonqoza kwisihlalo wesifunda sethu seqembu lenkatha eZululand ukuba bona ke sebegcina bahlala ekuthini ingqalabutho zeqembu kusona sonke isifunda seZululand namhlanje bayiqoqele ndawonye bazozinikeza imiklomelo bayichome uphaphele gwalagwala ukuthi silapha nje kungaba sikho ukuba zona sibanga khona. Ngakho ke nami ngisho kanye nabo ngithi Ebeneza kwizingqalabutho zethu sithi Ebeneza kwemdala weinsuku kepha okukhulu kakhulu sithi Ebeneza kumntwana kwaphinda ngene ukuthi usishiye esishiya la esishiya khona kodwa futhi sibonga ubuholi nobuhlakani nokuyithoba nentobeko kamhlonishwa umongameli weqembu lenkatha ubaba uHlabisa ukuba umsebenzi omkhulu kangaka awushiyelwe abadala bethu ingqalabutho zethu. Siyabona ukuthi uphethe ngobunono uqhubezela phambili. Sibonga bonke asebenza nabo ukuthi inkatha bayiphethe ngobunono njengoba desha umhlonishwa umongameli ibhanoyi elinikelayo leli elisukayo akulona elihlalayo. Manje ke sifisa kube njalo sonke isikhathi nokuthi ke mase behlele emakhaya abantu abasebenzile babe nako lokho ukuthi abasanakiwe kanti basebenzile. Ngakho lo msebenzi nje uyasithobisa einhlizweni zethu ukuthi abantu abasebenzile banakwe ngalolu hlobo. Sengathi ke zonke izifunda na wonke ama province abengakopela okuhle ngoba into enhle iyakopelwa bakuthathe lokwenziwe eZululand kwenzeke yonke indawo ukuze sisabele kuyikhelo likamongameli ukuthi kulonyaka siyagubha futhi we are celebrating in style because alikho iqembu eSouth Africa eselake lagubha 50 years alikho. Elokuqala leli iqembu eSouth Africa ukuthi ligubha 50 years. ANC ku 50 years wayo they were outside the country. UPAC ku 50 years wabo they were outside the country. Abanye abantu bagubha 1 year, abanye basagubha 5 years no 10 years. This is the first political party in South Africa to celebrate the golden jubilee of 50 years, and therefore this year for the IFP is going to be a celebration in style. It's the first 50 years for the people of South Africa. In fact, abantu base South Africa bafuna babone ukuthi ugujwa kanjani 50 years, and therefore the IFP must show them how to celebrate 50 years because it's the first time ever. Everyone in South Africa is going to be seeing 50 years for the first time in their lives. Others, it will be the first and last to see the 50 years of a party. Silana namhlanje ukugabhisa ubungaza iqembu le-IFP siyavuka ekuseni sebungaza ukuthi ngaba kuthipholwa khona yini futhi ukusala yesi into esifundile obaba bami lobadesho umhlonishwa umongameli. In fact mina nomongameli sikhule kanye kanye nami obaba bami laba omama bami laba sikhuliswe yibona, and you heard in their stories ukuthi bonke bathi sina sifike enkatheni sasebenza kusetshenzwa kungabhekwe isikhundla kahle kahle. Uma ekhuluma umkhatha uthi kwaZulu isikhundla siyadluliswa baye abantu mabefika kuwena uthi thana bona mina ngibona isibanibani. Now lento ikhombisa lento umntwana behlala ekhuluma ngayo athi kungabi nomgolo, kungabi nomhobholo ngamanye amazwi, ungabi nomhobholo wezinto ozothi mawusunikiwe zona bese zikuxaka zikwehlula. Nikezana namathuba ubheke labo bazokwenza kahle kunawe. A good teacher is the one who produces people who are more advanced than him. Ngakho ke enkatheni safundiswa lokho thina ukuthi sibe othisha abakhiqiza odokotela, sibe othisha abakhiqiza abameli. Ungabi nomhobholo ukuthi ubelene ummeli mina ngingabanga ummeli. So ilesi sifundo ke sisicosha kobaba nomama bethu ingqalabutho zenkatha ukuthi bakhiqize thina. Ngakho ke isifundo esifundayo nathi sinomashobani funa sikhiqize okukhulu kunalokho kubona bakhiqizile. umntwana ikhulumile umntwana ukhulumile.